Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is simple. Sisakhuluma ngayo season 8 oza nguMakhwele. Ayibo uMakhwela ke uthe bhala lapha ku social media sambona uyacwebezela muhle udade. Okweminyaka yakhe angikho sure ukuthi angakabhekiwe guys. Isizathu salokho isiphithiphithi phela nami ngisekhaya, so ezinye izinto azenzeki nje ngendlela ejwayelekile. Yabonga sibuye sibase umlilo. Iningi nje into eyenzeka emakhaya niyazi. So nangu lana kunento yokuthi uMakhwela hawunange sedala inkinga kuMakhumalo because we promo uMakhumalo bonakala ekhala. Wekazi ngizobuka season 7 mase ngiyithola impendulo because ngiyifunela mina impendulo ukuthi uMakhumalo yini lesimphethe ikabi. Kodwa le yaMakhwela phela uMakhumalo wathena nje akanandaba nozofika ngoba akazomhlupha lutho, akazothatha imali yakhe, akazothatha imoto yakhe nje uma esathola idingo zakhe ayini engamhlupha ngabanye abafikayo. So angiboni ukuthi into inoMakhwela, ngibona ukuthi benoMakhwela nje bazoba abangani because naye young and fresh and uMakhumalo uye waqoqozela umsele ku season 7 ukuthi ku season 6 sorry wathi akasheshise ethole young and fresh because uzoguga umsele mase ngasenzi izinto ngendlela efanele. So ngibona lana ukuthi uthole untanga yakhe uyabo nobungani, mhlawumbe kuzoba ubungani obuqala ngendlela ehlukile because lobuya friendship yabo noma ngwabe isenama ups and downs because bahlanganiswa umseleko lana mhlawumbe kuzoqala ubungani obuzoba naleyo nto ehlukile, mhlawumbe ukuthanda izinto ezifanayo eziseceleni ngoba lapha yana le yamangwabe yaqala ukuthi sihlanganiswe umuntu oyedwa, umuntu wami waba umuntu wakho, but kunesithembu so kumele sifundane nani. Sekuyahamba isikhathi sekuba nomehluko nezinto futhi abayithandayo. Mangwabe mncane ku social media, uMakhumalo unokusebenza nama brands and social media uyawusebenzisa kakhulu. Yilo nyaka kuphela la enza izinto khona zihlukile unciphile ke ku social media, but mase ukhokhelwa ukusebenza nama brands kuye kube nama terms and conditions amaningi. Lokho siyakunderstand, akufani nokuthi ufuna ukuvela noma yini. Uthi guys ngake ngabalalela laba abenza amabhizinisi ku social media abasebenza nama brands bechaza into yakhona nokusebenza ne brand ke ukuthi kukanjani. Ingakho kokunye ngibuye ngiede kulokhu engisengakuthola kwabanye bechaza abafike kuqala kule entertainment industry or abafike kuqala kulento yosaziwayo nemisebenzi evela ngaphezulu lokho ukuthi simazi actor or simazi ezomculi. Manje mase kune brand involved uyabo entweni zakhe, so siyabona ukuthi sekunomehluko ukuthi engathi uyaphuma ekubeni uMakhumalo umseleku kakhulu, sekukhona ukuthi uMakhumalo as a brand wenzani futhi. So uMakhwela as umuntu omncane osithanda izinto uzoba naleyo vibe. Nami ngithi ngibheka izithombe zamakhwela ngathi hawu angiyibona into engayibanga noMakhumalo ngaphandle ke maye nekhanda lakhe. Okunye ke guys because season 8 wona uqala ngoJanuary, thina siyaxoxa manje sihlangabeza wona lo January. Omunye uzokhathala ethi ake nisimele une option kodwa. Yazi nje ngime ezweni lokuthi ngimkhumbuze lokho ngoba kufanele nazi ukuthi thina asizukuma kulokho esikwenzayo ukukhuluma ngama TV shows esiwabukayo nobaba umseleko abayama reality TV stars kanye nemindeni yabo because laba sibazi nge-TV. Kodwa ngale esadini lakho une option yokuthi yima ekubekweni into ongayithandi, yima mawukuthi kuyakuhlukumeza but thina sikuenjoyayo kushini kuthina yabo, kungabi nokulawulana okukhona. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqede. Bye.